Ngithanda ukubongisa uMaskandi ukuthi laphana ku-Spotify maningi amarekhodi enzekelile khona, nanokuthi each and every time kuba nento entsha edekayo eyenziwa uMaskandi. Sibonga ukubona bonke abantu abakwazi ukuthi bekwenze lokho kube possible. La ngibona umlando wokuthi i-album if iphumile ina 7 days emlandweni owamaskandi imapha akahamba phambili. La singabala number 8 Men's album yakhe ethi Size Siguge eyashaya more than 830k ama-streams. EkaLimit nalo ethi Take Your Time yashaya more than 926k. Yabo, kweza KoSamagcokama ethi Silent Treatment yashaya 1 million in 21 wama-streams. Kweze kaSaliwe ethi Amalanda Amathathu asanda kuyikhipha naye ngoSeptember eshaya bani more than 1.1 million wama-streams. Sikhathi Umzila kaMthandeni number 4 yathi 1.362 million. Yabo number 3 kaSminoff yathi 1.6 million wama-streams. Ekade number 1 before kufika kaMzukulu yasiba number 2 manje ekaKhuzani ukwenze lokho ngoNovember last year nge-21 zikaNovember. Ekade ishayeke 2.2 wama-million streams. Simbongeleke uMzukulu nokuthi-ke sekuyena ohleli lapha phambili ku-number 1 kuMaskandi. Bonke oMaskandi sebaba bakhona emlandweni nje ukuthi i-album ihlale laphana phezulu ngama-streams amaningi. Number 1 uMzukulu Into Zami 4.446 million wama-streams. Iyona nto leyo angihlale ngiyithandazela, nanokuthi-ke sidlale indima enkulu thina esizokwazi ukuthi senze lokho esingakwenza ngokwamandla ethu. Asikwazi ukuthi sibukelele umculo wethu ushabalala umosheka. Akukho umzukulu okusha kwenzile, wenze lokho ahlale ekwenza always. Ingoma zakhe izotrenda, zisazotrenda futhi. Ayikho lento ukuthi uMaskandi unjani, unekhala enjani. No, the way adenza ngakhona usaqhubeka ngayo. Ilokho okubalulekile bafowethu ukuthi yena ustikhe entweni oyazi ukuthi iyakusebenzela, because kwesinye isikhathi uthi uyashintsha kungakulungile. Sazowabona futhi amarekhodi amasha asazoqhubeka besikhathi sibona amarekhodi amaningi ngengoma ngamafikizolo over two months between uSeptember no-October. Amarekhodi amaningi ade lokho ebalwa usuku nosuku. So sesibona amasha futhi afika ne-album yonke ekaMzukulu. Sisazobona okunye futhi for the coming 3 weeks. Kusazoku ku-edwa nje ukuthi usenze ukuthi. So lindelani nje izinto ezihle zodwa nje egameni kaMaskandi. Kusazokhipha abanye futhi ngoNovember ivini lokuqala. Sisazobona nje izinto ey'thize esingaze siy'bone. Lo nyaka njengoba ngishilo omunye unyaka lo endebeni kaMaskandi, especially laphana ku-Spotify wenza izimangaliso uMaskandi. Sibabongele bonke kade bekule list. Sibonge nabantu kade bengo-number 1 before, bese sibongela futhi uMzukulu nokuthi yena-ke lowo mlando loyo awuphule leyo record leyo aze ayidablishe iy'namba, okuyinto-ke enhle kakhulu. Sibongele insizwa-ke yakwaZulu laphana kwaCeza. Nisale kahle.